Sanibonani, siyanizwa nithi abahambe. Nike nayicabanga into yokuthi mabeqeda ukuhamba kuzoyenzekani la eSouth Africa, right? Awahamba amakwerekwere, awahamba ama-foreign. Mabeqeda ukuhamba wena utholani? Mabeqeda ukuhamba kuzoyenzekani? Nikhumbule ukuthi ilizwe leli, iSouth Africa, ayizimelanga yodwa, imi namanye amazwe. Akhona ama-products iSouth Africa engenawo abuya kwamanye amazwe. Into ezifana nema-ARV zibuya khonale eMelika. Ama-ARV abuya eMelika ngoba iSouth Africa ayiwa-afford. Ngingasaphathi-ke ekagesi. Ugesi ubuya le eMozambique. Kuwo la mashangane eniwaxoshayo yila kubuya khona ugesi okhanyisa la eSouth Africa. Maningi ama-products iSouth Africa engawa-afodiyo abuya kwamanye amazwe. Nina manibaxosha nicabanga ukuthi lawo ma-products azovalwa. Kuzohlutshekwa la eGoli. Kuyohlutshekwa la eSouth Africa kuyofiwa wemalo. Ama-ARV azovalwa le eMelika. Ngeke sabuya la eMzansi ama-ARV azovalwa. Ugesi ngale eMozambique bazowucima amashangane. Hey! Ngingayiphathi-ke eyalama South African agijimayo investor ngale ko-Zimbabwe anamamayini. Ngingayiphathi ngisho yona kamongameli. Umongameli utshalile ngale Zimbabwe. Nithini ngayo leyo? Nike nayicabanga. Nixosha abantu ababuya eZimbabwe. Nazi ngani ukuthi labo bantu enibaxoshayo yibo abasuka la eSouth Africa besuka behamba bebaleka nomzilikazi kaMachobane, uMachobane kaMangethe. Akalalanga ngokuthula umzilikazi. Uyaphenduka ethuneni lakhe mayebona ma-South African nihlukumeza abantu abamsundu njengani. Umona nje kuphela, umona. Lweni uyenza umona. Ayikho imisebenzi la eSouth Africa. Ningaze nibaxoshe, awukho umsebenzi. Nikhohliwe ngo-1975, 1976. Kwakunendoda okwakuthiwa uSimon Mashere eyayilishangani laseMozambique. uSimon babetha abamhlophe mase beqalile. Ayiwisa i-main switch kagesi kube mnyama la eSouth Africa. Ngobe saphothana nani ma-South African amnyama eminani. Nina namhlanje yini elilaxaza abantu abamnyama? Umuntu omnyama nisamazi. Indaba ningahlukumezi nalaba abelungu bokufika ngoba abelungu akubona bala eSouth Africa. Kunabelungu la, kunama-China la, kunamaNdiya la. Indaba bona nibayeka ningabahlukumezi kodwa nikhetha ukuhlukumeza abantu abamnyama. Yingoba abelungu niyabasaba. Into eniyaziyo kuphela ukuthi yes basi ebalungwini. Ningayenzi lento. Yekani ukuhlukumeza abantu. Masingahlukumezani singabantu abamnyama, masithandaneni. Umhlaba lo ngumhlaba wokhokho. Imngcwele leyi ama-border gate lawa afakwayo yinto ezafakwa ngabelungu lezo. Yikho uMalema ethi aziwe. Nami ngisayitenana noMalema ngithi mina aziwe. Ama-border gate awawe. I-Africa kube yinto eyi-one.